Eyi, eyi madoda. Eyi. Eish. Eyi umuntu usebenzile. Yabona manje umuntu udla iy'thelo zokusebenza kwakhe. Hawu madoda. Uthi ngangazi ukuthi ngoke ngiphile kahle kanje. Obheke nje unqovunqovu le-TV umabonakude. Ubhazabhaza uqobo. Eyi ngihlala nginethezekile. Nanku nosofa wami la. Eyi isikhumba senyathi. Hawu suka nini madoda. Hey, yimi lo sowaphila kanje. Angeke wakhohlwa. Angeke wakhohlwa mfokazikalala. Ukukhula kwakho kanzima. Sasingazi phela ukuthi umuntu uyophila kanje. Kwazise phela umuntu wayephuza amanzi ney'nkomo kanye ney'mbuzi. Eyi, buka nje manje. Amanzi amahlezi phambi kwami. Asho ngolamula phezu kwawo. I-air condition. Kupholile lapha endlini yakwami. Abantu bashiswa ilanga emnyango. Akulaleki ngisho ulaleke ebusuku mina hawu ngilala hawu kamnandi. Eyi ubani-ke lona ongiphazamisayo ngisacinga kanzulu kanje. Oh ngena. Awu. Awu zikelala omkhulu kanti uwe. Hawu, ewu madala. Ubani-ke manje lona uhamba nayo lengane lenganyana lekomfanyana? Hey wena, ayi, hey wena musuhlala lapho. Ayi, buka inyawo zakho ngcole kanjani. Uhlala uncolisa usofa bami. Hamo. Emhlola. Ye wena Mbhekeni. Umdali wakho ikhanda lakho lisebenza kanjani kanti wena mfana? Ngizokhuluma nawe kuze kube nini? Wena mfana uzwa wena. Yabona-ke manje uthi ngisuke ngibe ngikuyeka mina wena mfana. Ngoba ngikhuluma nawe njalo kodwa ungilaleli. Koze kube nini ngikutshela ukuthi ukusinda kwakho mbhekeni singalala kulele kuye lo mfana mana mana demede. Awu, awu madoda. Awu, eh. Awu kanti ngiyaphupha. We, awu nkosi yami. Usho ukuthini? Uba uma ethi ukusinda wami kulele kumfana ongcole kanje. Wasebenza-ke baba uZikalala wavuka. Hawu bantu, yazi udokotela nje kade ekuhlola. Hhayi, uthi ululama kahle. Uthi ululama kahle impela. Vuka-ke baba, vuka siphuze amaphilisi. Nawa amaphilisi akho vuka. Vuka, vuka Khuzeni, vuka Khuzeni. Okay. Alright nesi, ngiyabonga. Ngiyabonga. Madoda. Eyi. Iyazi liphupha linikeza ukuthula manje. Kazi lo mfana bekubani? Eyi. Eyi futhi madoda. Into engizoyithini-ke le? Eyi. Eyi asazi. Nkosikazi, ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi manje ukuthi lo mfana akhuphuka le enkampanini la bengitohoza khona. Njengoba ngake ngasho nje ukuthi ke njengoba ngimthathele incwadi nje ucode 14 ngifuna ukuthi ayongena esikhaleni sami laphayana. Into kebe udaba ke bese selikhulumile ke nabelungu. Njengoba mina nje sengishiyile laphayana emsebenzini. So ngibona ukuthi hayi sekuyisikhathi sokuthi hayi akaphume manje naye lo mfana ayotohoza azame impilo abone ukuthi wenze njani. Hayibo webaba, ngoba ngithi usukhulile nje usumpunga nje impela. Kodwa manje wakhuluma ubungane nje. Ubungane-ke lobu usubukhuluma-ke baba. Hayibo, uyaphi nje uSiqiniseko? Iy'nkomo-ke zona zosala yiluso ubani makuhamba uSiqiniseko? Futhi kwalo muzi-ke nje baba, angase kuthiwa kuhamba uSiqiniseko, osala nje ungenasithunzi nhlobo nhlobo. Hhayi ngeke baba, akayindawo uSiqiniseko. Habe. Wenkosikazi. Usho ukuthi lo muzi wobabamkhulu, umuzi womshibe, njengoba uhloniphekile umile ungaka. Uhlonipheke ngenxa kaSiqiniseko, unesithunzi ngenxa kaSiqiniseko lo muzi, hhayi ngenxa yami. WeMashabalala, kanti ubani inhloko yakulo muzi? Cha bo baba, hhayi bengingasho kabi phela. Ungangizwa kabi baba, ungangizwa kabi. Ayidle nje iyishiyele baba. Phela bengisholo labafana laba abancane abahambe bengena le mizini yabantu. Khona nje abafana abancane abawontanga yabo uSiqiniseko abahambe bengena emizini yabantu. Manje hhayi bayasaba ukungena la ekhaya. Bayasaba nje ukungena la ekhaya. Ngoba phela hheyi ngake ngezwa ngozibhinca bakhasana ukuthi hhayi bo uSiqiniseko uyayishaya induku, uyayishaya induku baba. Hheyi manje labafana bayasaba ukungena la ngenxa yakhe uSiqiniseko. Abangeni nje abalokothi ukungena la ekhaya ngenxa yakhe uSiqiniseko. So-ke baba nje uSiqiniseko akayindawo, akayindawo nje baba uSiqiniseko. Uyabona Mashabalala, uma ngabe ungasazi ukuthi uzothini, wovele uthule man. Ayikho into eyicala ngokuthula Mashabalala, uyangizwa ukuthi ngithini? Mashabalala uthatha ingane uyigibeze ekhanda lami Mashabalala. Hele full man. Awuthi ngiphume la. Umuntu angazenza umonakalo man. Wu noma ungasangqungquzanga ndodana. Ngena kudala ngikubonile. Hey, awu Mgabateli. Hey, ngithi angizokucinga la ntombi endala. Hey, boze bathi ngiyathakatha. Namanje amehlo lutho ukunqundeka noma usungaka. Awuhlale phansi wena mfana. Uyeke ukungihemela lokho okwenzayo. Ungangitshela leyo nto amadolo engasavumi lutho. Ha, abantu sebedlala nje bedlala ngami. Hlala phansi wena sikhulume. Awu. Wasungethusa-ke manje. Kwenze njani? Khuluma nami ntombi endala. Hey, mfana wami. Izinto azihambi kahle la ekhaya. Uyabona nje mina angidli uma ungekho. Akho umuntu ongiphakelayo mntanami uma ungekho wena. Ngidla kuphela uma kukhona wena. Uyambona untombazane lo uAkhona. Uyakhumbula ukuthi ngesikhathi ebuya le kwangqondonkulu esilungwini ukuthi wayemuhle kanjani ekhuluphele esulekile umntana omntanami. Kodwa umqhathanise namanje ubone ukuthi unjani khona manje. Wena-ke swela amandla mntanami. Ugcine nini nje ukuzibuka esibukweni uzibone ukuthi nawe usunjani. Uze ugqonqile umnyama mntanami ungathi ukhuza izulu. Ungitshela ukuthi zihamba kahle-ke yini izinto makunjalo. Khuluma ndodana. Qonqo. Mama, nakho ukudla kwakho mama. Baba, bengisacela ukuthi uye ngale khona uzokwazi ukuthi udle nawe. Hawu, asikwazi ke thina lokhu. Ukoti wavele wathi gqinsi ithi leyi waphuma wahamba. Yini yona le ephekiwe? Hawu, ile mifino akade idliwa izolo. Kufanele ngiphinde mina ngidle yona zwana nephunga. Seyanuka inuka ubumuncu. Ilento-ke engikhuluma ngayo ndodana. Ilento engikhuluma ngayo. Nina-ke senizodla ukudla okusha. Mina ngidliswa imifino yayizolo. Uyabona ndodana, konakele la ekhaya. Cha bo phela mama mhlawumbe imfino nje kadisele. Habe. Ufuna ukuthini wena mfana? Uchaza ukuthi mina umgqomo wokulahla ukudla okulalileyo mina. Nina-ke nidla ukudla okufresh. Uthini ngempela kimi shwela amandla? Uthini? Shwele mgangatho wendlela hey bheke eJerusalema. Ngcono ukuba navele nangcwaba kanye nomyeni wami usanda nezwe kunokuthi ngiphile lempilo eningiphilisa yona. Awu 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 yobe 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 ntombi endala, awu yobe mgabadeli, awu bakithi. Cha, ake ngiyozwa ngale ukuthi kwenze njani, kodwa-ke ngiqinisekile akukona lokho okucabangayo. Yobe-ke kodwa ntombi endala, yobe bubi singaqondile ukukuphatha kabi. Ake ngiyozwa ukuthi kwenze njani. Hey, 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 hey. Hayibo, hayibo. Hayi ngeke. Hayibo, ngeke, ngeke. Angizwa kahle le nkulumo ekhulunywa uMandla Nduna. Hayi. Hayi angizwa kahle. Hayi angizwa kahle. Hayibo, hayibo, nakhu ngizothwala izandla ekhanda. Hayi angizwa kahle. Uthini? Ufuna ukuthatha usiqiniseko osukuyilona themba lami. Sekuyilona themba lami phela usiqiniseko. Ufuna ukumthatha. Yebo, ayoshayela ama-truck le kude, ahambe emlibe engabuye ekhaya njengaye. Ufuna mina-ke ngisale ngilokhu ngibhizi ngibhucungana nalesidindi sakhe, leya nto yakhe emnyama engasebenzi. Hhayi angeke ngikwazi, hhayi ngeke, hhayi ngeke, kuzomele kube khona engikwenzayo. Angikwazi, angekwazi ukwenzeka, angekwazi ngempela. Hhayi usiqiniseko, hhayi ngeke, kusakuningi nje akumele akwenze, angeke akwazi ukuhamba ngempela. Kulungile-ke bheki wami, sengathi ungahamba kahle yazi. UMvelinqangi ney'nyanya zakini zikubheke uwuthole lo msebenzi. Ngajabula kabi uma ngathi usuyasebenza. No, ayikho inkinga baby. Ayikho inkinga sithandwa sami. Vele manje bese ngiyongena. Ya. Ake ngithi nje ngizokuthinta uma sengiphumile. Ngikutshele ukuthi kuhambe kanjani. Hey, endodakazi. Hayi musungena ngapho. Buya ngapha. Endodakazi ngapho ngena abaphathi. Hayi nina ngena ngapha. Woza ngapha ndodakazi. Hawu, usuqhunsula amehlo, usuqhunsula amehlo uyangena ngabe uyabuza. Hawu. Nkosi yami, ngiyabonga. Yo, wangisiza baba. Yazi cishe ngangena endaweni e-wrong. Ngiyabonga, ngiyabonga mhlonishwa. Ngiyabonga kakhulu. Yazi niyabontu abasha, niyadina man, nenza ngathi nazi yonke into. Hawu, kuhlula nje ukubuza. Ungibona la ngathi ngisithombe. Hawu, hawu ngena lapha, ngena lapha. Hawu, ntombazana. Hayi wawuzongiphoxa man. Hey. Hawu yo bemuntu omdala, hawu ayidli ishiyele khehla, ayidli ishiyele. Hey yazi ukuthi nami nje ngihamba ngiyacabanga yazi. Ngiyathatha ngiyabeka kahle hle, ungixolele kakhulu. Yobe. Hey, awubheke nje. Uphuma nasekhaya eliphilayo. Hey, abantwana bethu ubafundisa lokho, bona benza okunye. Sawubona dadewethu. Oh, okay. Azwa muhle bo. Ngathi ucela uzothoma bani lana? Uthi uzothoma bani ngempela? Okay, beka lapha. Beka lapha ne-CV yakho. Ibeke khona impela lapha. Yeah. Ladies ma, oh, well, well, well. Zinjani girls? Oh, sisi, cela ungilandele. Ubani? Mina mphathi? Cha, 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 angisho wena. Ngisho nayo intokazi la. Oh. Okay mphathi. Okay. Oh, ngena ngena nkosazana. Uhlale phansi. Bese uyangazisa ukuthi intombazane enhle njengawe ibekwa yini la ekhaya? Yebo baba, bengikade ngizofaka i-CV. Bengizwile ukuthi Ngathi kunamathuba emisebenzi aphumile la ekhaya. Yeah. Awu, konje intokazi enhle kangaka ngizothi yakwabani isibongo? NgowakaZulu baba. Mageba, Ndabezitha. Ukuphi-ke nendawo? Uko-ward bani? Ngihlala khona la eNgqayizivele ku-ward 33. Oh, ungaphansi kwale khansela khani kuthiwa ubani? UMkhize, ehhe uMkhize. Pho awusho-ke ntokazi, iziphi izathu onganginika zona ezingenza ukuthi ngikuqashe? Eyi, ya. Yabona nje masikhuluma ngesimo sasekhaya. Eyi, la ngisuka khona. Hhayi ngeke baba, hhayi kubi, kubi. Yabona nje, eyi, ya. Ngize lana nje ngize ngawo impela umsebenzi ngoba nje hhayi kuyabheda, kuyabheda. Yabona nje nodadewethu nabafowethu bayasebenza phela kodwa eyi ngeke. Yabona nje imisebenzi abayisebenzayo. Hayi khona. Yabona nje noma ngathiwa abasebenzi, hayi cha kuyayifanela ngoba nemali abayilethayo ekhaya ayikwenzi umehluko otheni. So eyi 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 kuyabheda. Hayi siyabheda isimo sekhaya engiphuma kulo baba, hayi siyabheda ngempela. Manje-ke nami bengithi angizozama ukuze ngizoshintsha isimo sasekhaya. Kuyabheda. Awu kodwa ntokazi, mhlawumbe singaqala la ekuthenini uyekele ukungibiza ngobaba. Hawu, phela igama lami nguMfaniseni mina. Kodwa abangaziyo bavele bathi ngumfa. Yabona nje nawe ngingathanda uma ungathi umfa. Eh, ako ake ngibone i-CV yakho. Oh, oh, okay. Awu, unane certificate sokupheka? Awu, buka-ke. La ekhaya musa sinayo imisebenzi emayelana nokupheka. Kodwa-ke ngoba uwena, mhlambe khona esingakuhlanganisa. Kodwa-ke ngoba uyazi ukuthi mikasa sukasa, izandla ziyagezana. Hawu kodwa babo babomfa ngikhokhe kanjani kodwa isimo sami sengisichazile ukuthi angisebenzi. Relax, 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 sweetheart. You will learn my ways soon. Ngicabanga ukuthi iyona namba yakho le la. Ake siyibone ukuthi iyangena yini. Oh, yeah, 0 8, yeah. Okay. Oh, hawu, nalo-ke nalo-ke kuyaringa, hawu. Ya, hayi khululeka nkosazana. Ah, ilona ngempela. Nantu ring. Hawu, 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 hawu. Ifoni nje kule ntokazi enhle kanje, hawu kahleni bo. Ake ngiyenze kanje. Okay. Oh, ngicela ungibambele la. U-2.5. Hawu. Yini wasohlahla amehlo kangaka? Uyaqala yini ukubona imali? Ya, u-2.5 uzothenga i-smartphone la. Ngiyenza kanje. Oh, nangomunye 1.5. Lana kuzongisiza ugibele ihaye yakho leyo. Ungakhohlwa-ke njalo ukuseva leyo nombolo ngoba isazokuvumela nje kaningi. Ya, uyisave ngomfa. Uyayizwa-ke leyo. Yonke le mali eyami? Iwe ma, hawe, ngibonwa yini? Yo. Hawe ma, hibo hibo hibo. Angikaze ngibambe imali engaka ngezami izandla. Hayibo. Hayi cha ifoni, ifoni yona ngizoyithenga. Imake. Sothi ngiyithathe mina le mali ekhaya. Yoh. Okay, okay. So ngizothi bengibeka ama-350. Ngeke futhi eh. Huh, elisebenze lelo cebo. Okay, ngizothi ethawini khona ngimbone ewisa isikhwama, ngamlandela, ngangamficishe. Ngeke futhi kuzongiqhatha nomama futhi lokho. Hayibo, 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 hayibo. Ngizothini ngempela? Baningi futhi manje lo sefoni. Hawu, umuntu omuhle. Uhambe kanjani kodwa? Ukwazile ukuyishiya i-CV yakho? Yebo sithando sami. Ngihambe kahle baba. Ngihambe kahle ngishiyile. Kodwa umuntu omuhle, wasungilindisa kangaka. Uthi uyishiyile kodwa. Ngoba phela ubuthe uzongithinta uma uphuma kodwa manje hhayi. Ngiyabona cha. Awusangithinti. Ayi, hawu. Yo, hey ngeke. Yazi wena njalo unaka yonke unaka yonke into. Yonke into nje wena uyayinaka, ubona ngisho nezinto ey'ngekho. Hayi, ngoba phela mina bengiyithuselwa izinto ebengiyibona la ethawini, kodwa wena usucabanga okunye. Ave ungangithembi njalo, ave ungangithembi. Hawu, sithandwa sami. Kahle wongamatshe. Angilwi mina. Bengifuna ukwazi nje ukuthi uhambe kanjani. Nokuthi uyifakile ne-CV. Hhayi, leyo ukuthi angisakwethembi, angazi ukuthi ingena kanjani. No, kulungile. Ayikho inkinga. Hawu, uThabiso akasaqhamuki ngani manje? Akasaqhamuki ngani? Hawu, kunini ngimile la? Hawu, abantu bazoze bethi phela ngiyisiphukuphuku mina. Hayibo, imali engaka? Hayibo, uma uthi angiyenze noma yini engiyifunayo le mali. Hayibo, wema. Hayi, angikaze ngikubone nje. Hayi, ngase ngajabula. Hayibo. Hayi bo baby. Yintoni walaqaza kangaka sithandwa sam? Caba uzothi uqhawukelwe yintamo. Sendifikile nje ndinguye lo. Hawu kodwa sithandwa sami, hey wena ave ungakwazi ukugcina isikhathi. Kunini kodwa ngimile lana. Hawu, buka nje sengibuya ngisho esaluni sithandwa sami kodwa wena awufiki. Khawume ngomsindo sithandwa sam maan. Heyi, ubusondingxamele na baby. Heyi, kukho izinto bezindibambile maan nje ezincinci kodwa sendinguye lo ngoku baby maan. Hawu sithandwa sami, uyisho kanjani kodwa into efana naleyo sithandwa sami? Hawu bakithi sithandwa sami phela mina bese ngikukhumbule. Hawu kodwa sithandwa sami phela lalela-ke. Ngifuna ukukuspoila sithandwa sami. Lalela sithandwa sami. Ngithi isithandwa sakho sinemali sithandwa sami. Ngithi ngifuna ukuthi siyohlala 7 days. Ngithi 7 days ehhotela sithandwa sami. Hayi bo baby. Caba ibinintsi ke le mali. Ukwazile ukwenza intloko, uzondispoila, uhambe uyondilalisa ehotele. Uyithatha phi imali engaka sweetie? Hayi bo, intombi ayibuzwa. Hayi bo, intombi ayibuzwa baby. Angithi nawe baby uhlezi ungispoila nje baby angithi. So namhlanje ke it's your turn. Isikhathi sakho ukuthi uspoilwe yimina. Imamazi lakho phela baby. Asambe baby. Woza baby sambeni. Hey, umuntu angaphela, angaphela umuntu edlala u-Akhona. Akho Akhona washada la. Hey, ngisizile ngaboleka ifoni kaSiqiniseko. Akwazi nokwazi ukusiqiniseka ukuthi bengiyifunelani ifoni. Kodwa vele bengingayithathaphi nje inamba kaLwazi. Awu, othi ngisho ngimfonele. Awuthi ngisho ngimfonele. Hello? Ingabe uLwazi lo ngikhuluma naye? Mina ngizothi uLwazi ukhuluma nobani? Awu ncese mfana wami. Awu ukhuluma noma ka-Akhona. Uyaphila kodwa boy? Maka Akhona. Oh yebo yebo yebo, sawubona sawubona ma. Laleka-ke mfana wami. Angifuni nje ukukuchithela isikhathi sakho, ngizovele ngihlale straight nje embuzweni wami. Ngoba angifuni kusasa makwenzeka ezinye izinto la. Ubese mfana wami sikhonjwa ngeminwe thina ngapha kaMandla Nduna. Nawo umbuzo wami mfana wami. U-Akhona lo ngabe wamthathiswa ukuthi uyintombi nto noma kanjani? Ngifuna ukuzwa lapho nje mfana wami. Uma ngase kuthiwa kuyenzeka-ke mfana wami kuthiwa u-Akhona unengane, ungenza njani? Ngiyakuzwa mkhwekazi. Noma nje ngingazi ukuthi umbuzo wakho ubhekisele kuphi. Yona indaba yokuthi u-Akhona unengane, eyi ingangiphatha kakubi kakhulu ma. Ngoba ke akuyona indaba esake sayikhuluma mina naye. Noma ke enoba nengane, benginomthatha nengane yakhe. Ngoba ngilawulwa nje uthando mina kuye. Ngimthanda na ngokonke nakho. Hhayi bo, lalela-ke mkhwenyana. Ngifuna ukuthi-ke le uyizwe ngami, ungayizwa ngabanye abantu. Angifuni ukuthi kusasa uthi asikwazisanga ususithuka la ekhaya. Yabona u-Akhona akayiphethe kahle neze, izwa ngami njengoba ngikutshela. Mina engimazi engihlala naye la ekhaya. Into yokuqala nje akezwa, uluhlaza u-Akhona, akalaleli, akayiphethe kahle. Phezu kwalokho futhi uyinuku, uyinuku u-Akhona. Izwa ngoba ngikutshela mkhwenyana, ungambona e-right lapha ehamba emgwaqweni, uthi hhayi leya ntombazane ubone ukuzotha kwayo, uy'tshela ukuthi hhayi izothile. Hhayi izwa ngathi ngoba sikutshela-ke thina esimaziyo, akalungile neze u-Akhona. Kodwa-ke mkhwenyana ukhona umuntu o-right, o-right for wena. Phela mina mkhwenyana ngakubona ngalesi khathi ufike la. Uwumfana nje omncane omuhle, oyilungele futhi bandla. Ikhona-ke intombazane engakufanela mkhwenyana. Iy'phethe kahle, iyinono. Hheyi futhi ikhuthele leya ntombazane, ikhuthele iyabonisa nje ukuthi ikhulele nje ekhayeni elifudumele. Futhi-ke nje mkhwenyana ikhuliswe kahle, ikhuliswe kahle mkhwenyana. Angeke uzisole nakancane. Futhi-ke nje iyintombi nto mkhwenyana, isagcwele. Hawu. Hawu. Hello? Hello mkhwenyana? Mkhwenyana usangizwa? Hayibo, hello? Usakhona? Ehhe, seluvalile ucingo lo mfana. Kodwa okusalayo, ngotshalile imbewu yongabazane lapha kuyena. Uzwile, ukuzwe konke engikusho kuyena. Ikona nje engikuthanda ukuthi yena uzwile. Eyi madoda ngaze ngilenza iphutha ngolivala lolu cingo. Yazi lo mama bekumele ukuthi ngimbuze ukuthi iqiniso na leli alikhulumayo noma uyazikhulumela nje. Hheyi ngathi umuntu uzidubule enyaweni la. Khona ngizokwazi njani ukuthi iqiniso leli alikhulumayo? Okanye uyazikhulumela nje abanye akazwani nje kwanhlobo no-Akhona. Okanye u-Akhona uyinto nje engasiyo kimi. Ih, ngathi umuntu ubhekane nobunzima la. Hey. Umuntu ukhathele man. Hey phela umuntu bekaklina indlu enkulu. Hey iyakhathaza yona nayo. Hayi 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 ngeke. Umuntu ukhathele man. Hayi kuzomele uZikalala ngikhulume naye sifune isisebenzi manje. Hayi ngeke, hayi ngeke. Hayi ngeke bandla, we ngeke kwenzeke. Eyi kodwa nazo ke lezi ngane lezi. Hey nabo nje bangabaphephetha nje basiphephethe labantwana. Bona ukuthi manje umshado uphele nya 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 nya, bayawuqeda phela laba bantu umshado. Hey, kodwa-ke sobona ukuthi senza kanjani. Eyi, kodwa-ke yazi noma ngikhathele nje kuzomele ngiye e-visitors room, cause lapha e-visitors room ngiyibone i-briefcase laphaya. Yes, i-briefcase leya noma sekuthiwani, and yeyakhe uZikalala. Azi kwenze njani uZikalala? Awuthi ngiye khona lapha e-visitors room nje, ngiyihudule ngiye e-visitors room ngiyoyibheka la suitcase ukuthi iphetheni, iquketheni. Sizothi sihleli lana kanti sihleli ney'nyoka, sithi oZikalala bacebile bacebile bacebile, kanti umuntu uthwele la. Yo, ngizoyithini leyo nto leyo? Inyoka ingidle ngingedwa la. Wu, ngizothi wabani asabele phi kule ndlu enkulu kangaka? Othi-ke ngiye khona ngizama ukuyivula. Zikalala kodwa. Hey, ngizoyivula kanjani le nto? Hawu, and ivulwa nge-pin mos le nto le, ivulwa ngey-numbers. Hey, azi umuntu uzoyivula kanjani? Ithi ngicabange. Hhayi, come on, come on Bali, hawu. Ngizoyivula ngeminyaka kaZikalala. Awuthi ngibone iminyaka yakhe konje yokuzalwa, ney'nsuku zakhe, thi ngisitheste la ukuthi ngeke ivuleke. 19 70. Yes! Awu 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 Mbali, kodwa Mbali uthathwaphi? Mbali wawuthathwaphi uclever kanje? Mbali, hhayi abakuyeke mani Mbali, Mbali. Hawu, yiyo nenhle imbali le. Umkhathini lona phela. Hawu uclever wena. Hawu Nkosi. Yavuleka. Uthi ngiboneke. Hawu Nkosi yami. Amaphepha mosilana. Athi ngihlale phansi embhedeni ngiwabheke. Okumnandi nje la e-visitors room ngivalile. Awuthi ngiwabheke. Hey. Hayi kuthiwani lana? Hayi. Kwenzenjani? Hawu! Hawu uZikalala kodwa uZikalala. Hayi hayi uZikalala kodwa. Hawu! Uzikalala ngikho amafeni akhe sihleli isikhathi esingaka. Hayi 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 ngeke ngeke uZikalala ngeke ayenze lento. Khona ubani lo nzuzo wakhona lona obhaliwe lana? Mina ngikho angikho nje. Hayi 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 hayi. No, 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 Zikalala, no, no, you can't do something like after so long, Zikalala. Hawu, ngeke, ngeke, ngeke yenzeke leyo nto. Ngeke, ngeke, it can't be, it can't be. Hayi, hayi, uZikalala kanti unjani, unjani uZikalala? Ebezofa nemfihlo engaka uZikalala kodwa. Hayi, hayi, Nkosi, hayi. Kodwa uZikalala kodwa. Eyi kodwa ngeke ukukhala kungisiza ngani ukukhala kodwa kungisiza ngani? Awusuna inyembezi ba, awusuna inyembezi ngoba ngeke ngisize le nto yokukhala. Eyi kodwa eyi khona usonto nzima lo mshado nguye owangilungisela usonto nzima, futhi-ke futhi-ke futhi nguye ozowuphinda awulungise, futhi uyena isixazululo sayo yonke le nkanankana, uyena yedwa. Uthi ngimfonele, uthi ngimfonele, ya uthi ngimfonele, ya Uye ozongisiza lana, nguye, nguye nje, uye. Othi ngishayele ucingo njengamanje, othi ngibheke nenamba zakho ukuthi ngisasenazo. Yebo, zikhona. Azisasebenza yini sengimfonela nje. Yebo, sawubona. Hawu, sawubona baba. Bengisacela ukwazi ukuthi ubaba ukhona yini ekhaya. Cha, wenze kahle wafona ndodakazi ngoba sengithi ngiyaphuma nje. Kodwa cha, ungaphuthuma ntombi, ungaphuthuma ntombi ngiyophuma selintambama. Yebo. Okay, okay baba, okay ngizo ngizo ngiyeza manje, ngiyeza manje ngokushesha nje ngiyeza ngisendleleni. Hey, hey, uthi ngisheshe nje. Hey, thank God ukuthi lo mdodovu wekhehla ungithengele imoto at least ephakeme ekwazi ukuhamba kule migwaqo yasemakhaya enamatshe. Nkosi, umuntu uzoshayisa iy'nkomo nazi iy'nkomo la phambi kwami. Othi ngiyihuthele ngibona ukuthi songizwa insuku ziqhele. Nkosi yami, awuthi ngiziphindele futhi. Hey, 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 hey. Ya, thank God zisukile. Ya ne. We. Ya ne. Ya, hayi yona iyasuka iyavuma impela. Yona iyavuma impela ukuthi iyaye ukuthi ngikwazi ukushesha ngifike kwazi. Sekafika. We, thank God sekafikile. We, ngathi nje wothi ngehle kuqala. Ngathi nje wasamanje ma akunakwamuntu nje ngoba kungathi kuvaliwe. Wothi kodwa ngihlale etsheni mhlawumbe lezi nja zakhe zizongikhonkotha and then ezwe naye avele. Oh, ya ne. Cha, ungamsadlala, ungamsadlala ndodakazi ngikubonile. Ngena. Yebo, yebo baba sengingenile, yebo baba siyabonga sengingenile. Hey, ubonga ubonga ndodakazi. Akubongwa lami. Shiya icathulo khona lapho ngena, ngena. Hlala la esikhumbeni, nasi isikhumba. Uliphethe ikhandlela namanzi. Yebo baba ngikuphethe nakhu nakhu. Nange sikhanyiseke mntanami sibone ukuthi izinto zakho zihamba kanjani. Hlanganani, hlanganani inhlonhlo enkulu. Hlanganani, nihlangane nabo okhoza. No, no sikalala hlangana nonke. Hey. Ay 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 ay. Hey. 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 Ngiyezwa. Ngiyezwa inhlonhlo enkulu. Kuyezwakala abantu abadala. Hey. Hey. Hey, mntanami. Bayakhala. Bayakhala uzikalala mntanami. Bakhala ngengane. Bafuna ingane uzikalala mntanami. Kodwa manje kuthiwa abantu abafuni ukubazalela. Bayayibona ingane esiswini sakho. Bayayibona insizwa nentokazi esibelethweni mntanami. Kodwa singazi ukuthi awufuni ukubazalela. Thanda kusinda le ndaba. Kubonakala nesithembu la. Ngathi kuyavela mntanami ukuthi uyafunakala makoti wesibili. Kuzikalala phela. And ungathi bayamkhomba mntanami. Bayamkhomba. Kuthiwa singazi ukuthi kuyoba uye umama wengane. Umama wengane wakhe umkhwenyana wakho mntanami. Hayi. Ini? Umfazi wesibili. Hayi ngeke ngeke ngeke. Over my dead body. Ha a ngeke ngeke ngeke. Hayi ayikwazi ukwenzeka leyo. Hayi ngeke yenzeke lutho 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 lutho. Imibuzo ayipheli, kanye kanye ney'mfihlo ngokunjalo. Ngabe kwenzakalani? Lindela isiqephu esilandelayo.